ba ba. Ba da ba ba. Bam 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 bam. Bam bam bam. Wah. Anyway, welcome, and good day to a Comedy Connection Bani live, proudly supported by municipality, parks and recreations. So today is Sobesino from the States. Our winning comedian, a lot of nominees, a lot of other things. You've seen her on TV, you've heard her on radio, you've seen her doing the things that needs to be done when the pods are somewhere doing other things instead of cooking, and she's always within those pods during and after and in between. The one and the only Thenjiwe Shembe. Kanti odokotela beyinhlanya bawona yena ama-essential worker walandile ngani amaphilisi. Oh, ijob nje. Hawu, hayi. Ngicela ukukuphikisa-ke kodwa sanibonani. Hello darlings, hello sanibonani. I hope niwashile izandla, ningabamba amafoni enikhuluma nawo ukuthina ningayiwashile izandla. Weshembe. Yeah. Ngicela ukukuphikisa nje ekutheni amantombazana namanga. Okay. Amadoda aphika yonke into. Khona engamficelele nentombazane embedeni. Yazi wangibuka emehlweni wathi awu Thenjiwe. Wala waphinde walapha. Kanti muphi wena? Wathi kanti ubalo. Lapho intombazane alele nayo ayifani nanami. Isidudla esimpofu. Wathi hawu. Walana waphinde walana futhi kwenzeke kanjani? Umeka nini eduze komnyango? Hayi siyangidida ke mina lento ngcono ngiphume ngihambe. Endingeleni iyona naye ungagcina usudideka usuthi hayi manje. Lalela washiya sobabili endlini sasala silwa sibanga ukuthi indaba ube yimina. Yena waphuma enkingeni. Sanje amadoda namanga kabi. Usulwa nalo manje. Ngilwa nalo uthi indaba wena ufike endodeni yami wazenza mina. Hello sawubona Phumzile. Lalela mfethu. Mina I still say ukuthi abantu besifazane. Oh by the way, before sithagethe leyo ukubona abantu laba balebi be advertise during laba bo in the Hey laba bo Bitcoin. Uyacabanga kuthiwa in real life uthi usahlele nje kungena umuntu athi I know this has nothing to do with what you are talking about. But hey baya stress. And the more you delete the more come back. The more you delete, and you ever delete uba block, ubone sekukhona 30. Next posting manje ngene 30. I know this is Lalela. Oh, Bitcoin witnesses, that's what I call them. Bangena nomngubu njengo Jehovah's Witnesses, ngibabiza ngo Bitcoin witnesses. You know to ukhuluma naye. Yeah, you were saying about them. I know. Lalela mfethu. Labantu buba blocker, fana ukuthi uthela amanzi emhlane wedada. Lalela. Ufaka upetrol emlilweni, babuya bebaningi. Uhamba ushiya account, abuye sehomunye. Uzubone ngesithombe uthi hayi manje sawusiphala nje lo. Lalela, babancoma nabantu babo. Wakwamuzwa nje wena umutsephe encoma ukuthi imali wayenza kanjani. Uthi uyangena ku profile yakhe, umbona uthi ulopholo lo. Ulopholo lo. Iwe. Lalela, kuya but it's either benza Bitcoin noma bancoma umama Zahara. She brought my lover back. Mama Zahara brought my lover back. Lolly, why do
do that. Khona leyo ino Idris Elba. Bemfakile mfethu eyisithombe senyanga yabo. But angifuna ukuhamba manga during these days njengoba umuntu ehlele ekhaya nje kune social distancing isingakwazi nokubamba amatoho thina esisebenza ngabantu. Yazi ngiye ngilingeke ukuthi angeke ngiba inbox labantu ngibone ukuthi ngempela. Noma banganika itoho lokubibona ke. Ingasalona ukuthi ngizokwenza imali. Kube itoho nje lokubibona ukuthi bahola malini ngalento abayenzayo. Phela after 24 hours data free in a day. When I come back, Uti, I know this has nothing to. Lalel, 24 hours of free in a day. Yeah. So can you imagine how much I can make? Ngisho ngathiwa ene u2 post. How much do you think they make? 21 days. Post and go, mama, lolly. Why do you? But they make you feel guilty. But don't be amongst the multitude that didn't believe my message and lost out on the miracle. As if when they post, I was shot a miracle. Lalel. So my love, because this year corona, how was it? It wasn't too bad. Okay, what happened, guys? For those of you who are not aware, I am stuck in the USA. I'm in New Jersey. I was here, kumnandi ngizenzele comedy, and then this thing came. And as you know, with the USA, you look down first, especially around the New York side. Mina ngayitshela ukuthi ke yazi manje I miss home. We must appreciate what we have. Mina ngayitshela ukuthi ngiye ekhaya, methi uyafika lento ekhaya. Sengibona nje ngiyothethiswa onesi komshiyeni. Yabona. Manje ngiyazisola. Wacabanga umshiyeni out of plus lapha yana baze bakuncenza indlela. Ubani othe equla. Pendula umbuzo onjalo. Ubani othe equla. Lalela. Uzela uzogula la isibhedlela. Phela mina nginayo medical aid weShembe uyazi thina sabantu bokhesh. Uyacabanga njengoba ngidelela nakanga uthola ukuthi kunehlaya elilodwa engalisho kudala nje lo sisi baselabonti khona usister nje osangibambela iqhubu. Siya wathi amantombazana aselamonti kanjani? So bona ukuthi imask uzoyinuka. Manje lamonti yonke esebenza emshiyeni. Cha uthola ukuthi uyedwa nje. Uyedwa nje. Amana azoba representa ngami. Mhlambe ngibuye ngishayele namacaleni. So ngifuna umtshele lo Shembe wakho. Nalo fly wakho. Let am show you. Yeah, no, but I think saying medical aid, man. I think what needs to happen is, especially ngoba abantu they're gonna save a lot of money through ukuye kutshwala nokuye kuqabulana kuzokwehlisa nezinga lokuganga kwabantu. I think yabo manje going back siyacela abadlandosi ukuze nathi sikwazi ukudla njengabanye abantwana kuma comedy show because laughter is the best medicine, guys. Sekufanele ukwazi ukukhokha nange medical aid. Ucasundoso nayo. Yebo ndoso Ungajaji umuntu ngenswebu. Ungajaji nje umuntu ngenswebu. Looks can deceive. South Africa bekufanele ithi nje kundosi kulungile sizobuye kutshwala nawe usikhumulela isigqoko for 21 days. Sibona ukuthi yini le. Sibona ukuthi awufihlile yini amanipho otshwala phansi kwesigqoko. But it's very good lento oyokuye kutshwala, it's very good sengathi ngaqhubeka noma sekuphelile because abantu bazoyeka iphuza face nje baningi abantu abazoba bahle. Usho ukuthi nomhlonisho unzimani. Cha phela khona ongeke okwakonakala effect. Ayikho into engasanga kulungisa. Yabo methwa konakala effect. Lephuza face isuke yakhiwe utshwala. Are you born like that? Uminister wami lo comrade. As you know that in this 21 days. Come bani first name yake.
I shall not be calling people's names because ngisafuna umsebenzi after 21 days. Kodwa engikwazi ukuthi ke nje futhi leyo ministry yena efanele simhloniphe kakhulu because necorona ngeke ihlale kuyena iyamsaba. Liyashandisa bona uma singamthola simuthi nje la sithi singa-right sonke South Africa. Mase kuthiwa yena ukhethana ukuba necorona nokufana nayo ngathini? Kasenje simuthi bese siyakhongozela. Eyo. Hayi wena womanini wena. Wena kade wona futhi ungavuma nominini. Avuliwe ama-liquor stores la. Phela la bayazi ukuthi utshwala abuyiqedi corona. Abuyandisi corona. Avuliwe nje kahle ama-liquor store ukuthi kunama curfew ukuthi kuvulwa ngezikhathi ezithile kuvalwa ngezikhathi ezithile. Hawu. Bona uyifomu ayizabona kundozi. Shuthi Angisini namesendakiwe niba nesandla. Futhi ngizohlupha amasosha uyayazi inkani yomuntu odakiwe inkani yendoda yomZulu edakiwe. Uzoganga wena. Ngathi kusendosi wathi mehlezi wathi hayi man. Ibona. Ingena ngeni. Kodwa ungasengisho. Ngazi ukuthi nje it's one of those things ayikade ibhale phansi it's one day. One day ngizoyenza lento. Ukuthi kukanjani kodwa ngizoyivala. Kodwa ngizoyenza elafile ithuba. And into ebuhlungu ukuthi as a country not so long ago this time last month besis hashtag ayivalwe le country. Yavalwa ngempela mase sis hashtag ayivulwe le country. Yabo Sengazazi zisifunela. Truth as a country bese ngathi hashtag I'm gonna be a millionaire. Ngagcina kwenzekile yabo. Wow. Kusakhona inanda. Eish ya. Ngafanele mhlambe sibenze babe i-country yabeyodwa eceleni. Phela ndingakithi. Lalela. Lapha yana ayikho indawo uphuza kena njengasenani. Nawe wawuphuza usahlala khona. Wawuphuza nawe usahlala khona. Isibabe ngangithakathela lokho. Sasho ukuthi uzoba into enkulu. Yini engaphuzi lo? Yena uzoba into enkulu. Yena yedwa. Kumele nami ngikela phansi. Lalela. Lapha kuphuza kwamfundisi, kuphuza kwamkhokheli, wakhona wesonto elithize, akekho kuzo omunye. Umuzi abangaphuzi kuona basuke bebudayisa. Usho ukuthi bayakwazi ukudayisa bengaphuzi. Sengisho ukuthi lo oyithethayo abaphuzi lapha. Yazi ukuthi abantu bakuthenga khona. Iyo. Mina ngicela ngixake ukuthi kanti okhazini bami laba abahlala khona yindaba yazi ngize ngitshela ukuthi hayi kusho umzala abanokungitapa kancane. Bathi ayisayizwa nje lento yakho yokuthi uvela ku TV sinandaba nayo thina kodwa kusalayo siboni ukuthi usuccessful kangakanani ungakaze usithengele utshwala. Hayi ukuthi ungakaze usifake. Abafune kufakwe emsebenzini. Abafune kufakwe emsebenzini. Hayibo, yazi ukuthi noflyer akasaphuzi. Akana choice. No, uyeke before icorona. Uhlale yeka kodwa ufly. Uhlale yeka. Ukusho akekho good ekubeni iquitter. Njalo mengihlangana naye mina ufly useyekile. Uphinde uhlangane naye enje. Njalo useyekile. Lokho kokugcina ngci. Uhlale nazo mengimbona uhlale phuzo kokugcina ngci. Uhlale nje sethi okugcina ngci. Wena Ntanzi kambe wayekelana ukuphuza? Ngangingasakwazi ukuhlukanisa phakathi kwento engiyicabangile, engizwile, nengiyiphuphile. Kwasekufana. Uvuka ucabanga ukuthi uyiphuphile kanti ubuyibona ngqo. Kwengixoxe into kanti
ngitshele ngathi into Nakufly uthi uyasizwa. ngibuye ngixoxe into ngathi We love you too, Fly. indaba engivuke nayo ephusheni sihlezi la ekhaya sihlangene kunenxushunxushu wena malume ubugqoka ibhanti lakhe librown wase ukhuluma ukuthi fanele kube nomsebenzi so ngiyacabanga ukuthi malume fanele siwenze umsebenzi athi malume hey man kade sikhuluma izolo nje liyonto manini wena kanti izolo ngifike ngidakile ngafika Ubhuti wami nami uthe uqina emanzini amponjwana. Manje bayamthanda ke emsebenzini wakhe. Ubhuti wami walova 6 months emsebenzini. Basuke benza iphutha bamnika ibonus. Walova 6 months. Wathi isiyaphela imali. Wathenga iphanda yabo lezi zaseTurban station emachayineni ezithengwa enenkinto lezi zakwisibaya. Wathenga iphanda wayifaka emsebenzini. Wathi nje 6 months ago kwafika inyoka yamthatha embhedeni elele yayomthwasisa akazi nokuthi ube kuphi. For about 3 months wayigqoka ibhayi ume emsebenzini. Hey Botsenje, ubonile le shandisi lo mlungu lo obeyithokozisa ngenyoka? Hey, kephi kwe? Ku Facebook. Hey, wena. Ongakini nje lapha eNew Jersey. Thokozisa ukuyithokozisa kwabantu abadala. Enganeme kanje. Hayi ngeke. Ngikutshela isimanga wangalapho. Hey kuzofanele umuntu abagade omakhelwane. Yazi phela lana vele i-social distancing automatic vele akumazi umakhelwane wami wala. Angimazi nje umakhelwane. Khona yini 2 months ago a month ago angifixa i-bathroom so I didn't have i-toilet. Ngangihamba ngiyochama e-airport cabanga. What? Yes. It's 7 minutes away. It's 7 minutes away. It's 7 minutes away. It's not far. Hey, Thenjiwe. Nazalwane mbethe, yezwa. I mean, Shembe, idlozi lami lali usupervise. Mina uma ngi-airport ngilala kabili. Ngilokude ekhaya. Uphatha umphako. Kwaku-right kusasenanda. Xamini Sasemlazi. Hayi. Bayithatha bayibeka le. Sekuyisikhathini singaze singene kwisikhathi se-gospel. Hayi kusa-eli manje wafuna ukushesha ungixoshe kusa-eli kabi. Nangu Bongidube, Hey, Bongidube official. Uyacabanga ukuthi iy'ngane ey'landelayo izobe zosibanibani official ngempela? Zobani? Njengokuthi nje Simphiwe Shembe official. Ngangingaya emngcwabeni wenhlanzi. Kwabizwa ozokhulumela abaka-Facebook. Emngcwabeni kwabizwa ozokhulumela abaka-Facebook. Yasukuma intombazane. Yathi kubuhlungu. Ngomakaboy _123. Akamazi nje ukumazi. Wathi nje ngabona ngokuthi ngize ngifake isithombe set4 lutho like kanti uyena olike akuqala. Kanti usezohamba. Yabo nje lento yabantu abawu50 emngcwabeni nithini nina mina ngithi ayiqhubeke. Why? Because I think we're wasting too much money as black people emngcwabeni. U50 nje is fine. Bayapha abantu abaningi niyomvusa yini umuntu. Esibhedlela ukwazi ufice kumixu yabantu abawu50 bethi bazobona usibanibani. Yindaba kube u3000 emngcwabeni. Yeah. Yindaba fanele senze njalo. Yabo nje RIP to Uvinola inhliziyo yami ibhlungu ngokhanjelo uyena but yabo ihaba labantu namanga. Bonke sebeyamthanda bafundulule izithombe ezindala. Akekho kodwa obemcabanga bese bebazi beyifunda indaba zakhe ukuthi impilo ayihambi kahle washa kwacima uhlala endaweni enjani. Manje sebenza ngathi they would have done something to change her life. Hayibo mina bengingayifollowishiye ngisho uyifollowisha. Angithi sengiyasonda.
Hayi mina ngeke. Yazi ukuthi kubiza kanjani ulokhuzana ukungcwaba. Uyazi abantu Yeah. inifamily nje kubanga ukuthi ubani ozobe chief mona. And Ngoba la yazi into ebuhlungu. into khona like lime nje ibhokisi ngaphandle kusabanga ukuthi so umalume nje Ubanga ukuthi ubani ozophatha ihlamvu. Akaze kodwa kubanga ukuthi ubani ozokhokha i-school fees. Ayazi kuthiwe nabo malume bakambathabelwa. Yini babanga ukuthi ubani ozokhokha i-school fees sabuhle. Aze. Hayi kodwa ihlamvu ayisawuthanda umncwabo webantu abamnyama. Como ubani obanga ababeshadana khona baxoxa indaba yehlamvu umuntu enamalima bawe. Yeah. No, but I suppose you're right. Anyway, and I still feel with amantombazane you want a manga more than a machi. Sukela amantombazane. How? Amachari ayinqeni ukuthi wena Simphiwe wena awucabangeli ngempela wena awucabangeli. Kize ngiyibuza ukuthi sengizomenzela yonke into kanti lo Uzophinde umcabangele. Sengizomcabangela futhi. Phezulu yonke le nto engiyenza. Kusabanga ukuthi ayimcabangeli. Futhi mina futhi kumele ngenze lokho. Mina nje ni-unreasonable nje. Unreasonable. Hayi bongazodlala ngathi. Nina nje ninamanga. Ngani? Ngakho konke. Futhi yabo nje mina going forward I will never ever date umZulu oyintandana again. Mina ndoda umZulu oyintandana mhlawumbe nuka impepho nje. I'm sure namanje. Lalela. Uthi siyahamba siye Hilton athi asidlule emsamo ngobikela ubaba noma. Abantu bayayigeza izandla emakhaya iyasebenziswa isanitizer. Abaneyinhliziyo ezimbi bayayiphuza isanitizer senze sure ukuthi siyazenza izinto ekufanele sizenze bakithi. Singadlali ngazo. Hello, Silisebenzise leli thuba. Asilisebenziseni leli thuba. Yazi omunye phela ube cabanga ukuthi futhi ngeke ngize ngimusho igama lakhe ngoba niyamazi. Uyibambe ezandleni. Akawulokothi umzimba uthi kuthiwa sigeze izandla. Lokho bane lockdown. I think ngiyamazi. Akawulokothi umzimba. Uyibambe nje kugezeni izandla. Uyibambe ngisafuna ukufunda ama-comment. Uthi nami ngase nginuka yona impepho. Usibiya nokuphila. Excuse. No, but umuntu endoda yomZulu usunendoda original man. Hey kodwa ayikho romance lapha. Abanye phela ke ya. Yabo. Like awuzwakanje usunendoda ekhuluma nomi kanjani? Petalena lukantinka. In leyo language come. It's French, it's Italy, Angazi. Ukunda petalena kuntinka. Njalo. into ebhorayo nje engeke ngini-encourage kuyona hlalani ngempela emadodeni amaZulu ayikho into ebhora njengamangisi ngisho nenze into zasebusuku bafuna ukuba ama-gentlemen abolile. So I'm about to arrive. I'm about to reach my destination. So nje kungcono kabi ukuyihlalela. Kangcono kabi abantu bakithi. Ngil-understand igama lakhe nesibongo Mbali Rose. Mbali Rose. Phela umbali kushuthi uyachaza ukuthi uyiyiphi imbali. Ningaze nimfake ney'mbali ey'bhedayo. Okay. Anyway, sekuzongena i-gospel in the next 30 in the next minute.
kuzongena igospel up until 5. Thank you so much for tuning in. Thanks. Please don't forget to wash your hands, guys. Wash your hands with soap and water. No kissing. Do not kiss. Do not drink alcohol. Do not smoke. What else? Yes, ivaliwe ne-kissing angithi uzwile. Yeah, ivaliwe. Wa abangitshelanga-ke laba. Phela I think betshelwa abantu abane-potential yokukhisa. Shuthi base bebebuka bathi kodwa angakhisa banje. Asimiyeke. Abangitshelanga la. So thanks to Ethekwini Municipality, Brother Themkosi Ngcobo. Thank you, Themkosi, for supporting us. We love you and we wish you all the best. Stay away from the corona. Do not kiss. Wash your hands. Gezwe nempandla. Gezwe nje konke into. Sibe safe bakithi. Yes, and we'll see you on Friday with Siyanda Mapumula. Take care. So Kulumale, thank you so much for agreeing to do this. Thank you. You know, Sugakude, you know this. Eish, Sugakude kakhulu. Sisazoya kude kakhulu. Thank you, guys. We love you. Take care. Thanks. Bye. Thank you. Simphiwe. Thanks, Simphiwe, the actor, aka yes. Uvuka umoya noma ikuphi akaze ngimbone umuntu ovuka umoya noma ikuphi njengosiyamncube. So thanks everyone. Funa ukuthi siyamthola no Sibonge bonke abantu for tuning in. Fristomo. Hola. Isibuka ngikhumlile. Manje cause ngithi ngima comfortable akuboni ukuthi ngizokhuluma ne-celebrity. Khuluma ne-celebrity. Hello. Nivalele lapho. Yeah? Nivalele lapho ekhaya. Sivalele nkosikazi. That's good. Keep safe, bafethu, and yeah. You look actually yellow, Simphiwe, like you are yellow. What do you mean? Wena yellow? You muhle ngempela kusho ukuthi siyakuthanda le ukuhlala ekhaya. Shuthi kadwa wena kadwa ngicini. Hayi wena phela uhlale njalo wenza ama comedy eparkini epicnic manje usekhaya sendlini. Ubingelele lapha ekhaya. Umuntu msanbuka ngikhuluma sithi kubona isibhutwa. Say hi, celebrity. Kanjani? Njani mfethu? Umntwana wayekhona kwiphathi yakho? Hayi bekagade ekhaya bekasele. Anguzi. Bekagade indlu. Nobaba wayelapha ya. Yebo bhuti. Simphiwe kakhona. Yeah. Uthi namSimphiwe after azanguze after part wena njalo. Anizazi izinto zokwenziwa Simphiwe. Anizazi izinto wayengezanga after part. Hayi bangifihlela ngeafter part. Anizazi izinto zokwenziwa. Yayikuphi after part? Yelandlini beziwa hawo. Lala nje. Hawo. And so uyellow bone Simphiwe manje yabona. Say yellow bone Simphiwe. Ekuncedile ukuhlala ekhaya. Bye awumuhle nje. Anyway, yeah, let's see who else is here. Before we log out.
Mm, okay, akangeni ke lo. Okay. So nibona on Thursday, I mean on Friday ngo-4.